Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili i-Radio Inkeza. Lami igama Mfeza Ntuthu ngakhuluma lo bathi iLasbo namaGumede. Mawukuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi, sophinde ngicela nje show uya-subscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare, okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu, uyathuthumela futhi uhlalele uvalweni umndeni wakaHlabisa emacambini eMandeni ngemuva kokuzithela phezu kwebhokisi lomngcwabo ngomsombuluko ekuseni. Umndeni uNkosazane nokukhanya Hlabisa utsheliso leza bezindaba ukuthi-ke sebethuka izanya ngoba bazi ukuthi-ke lokhu kumayelana nani. Uthe bakholwa ukuthi-ke lo muntu oshiya ibhokisi khona umyalezo oshubile obehlose ukuthi awudlulise emndenini wabo. Bakhungathekile kakhulu, abazi ngempela ukuthi-ke kwenzekalani uma ngabe kunjena. Bayazibuza, bayaziphendula ukuthi lokhu kusho ukuthini empeleni. Lento bathuse kakhulu echaza kanjena. Uthe-ke ubakhathaza kakhulu ukuthi-ke akekho umuntu abaxabane naye uma bathi bakhona abantu abake babalizisana nabo ngabe uqamba lihlaza ngingakho nje badide kakhulu ukuthi kwenzakalani uma ngabe echaza. Sekuletha kakhulu itwede kulo mndeni ukuthi ibhokisi bathe bafice izithombe zabantu abangu-6 ezibaziwe ekubeni nabo bengu-6 emndenini. Uthe-ke kubaza besilisa abane ekubeni babani abantu besilisa kulo mndeni. Uveze ukuthi kubaza besifazane ababili baze babashuqulise emakhanda ekubeni bebabili futhi abantu besifazane abakhona kuleli khaya. Kubalula ukuthi-ke abangabazi ukuthi lo mlayezo oshibile odlulisa kubona ngomuntu othile phakathi ebhokisini. uNkosazane Hlabisa uthe bekukhona negazi ethe inkomba impela okubenza ukuthi bangenwa amanzi emadolweni. Bahamba bejeqeza emuva kwalesi senzo, bavule necala emaphoyiseni ngenxa yokusaba. Echaza naye induna ikhale ngomlayezo othe kungenzeka ukuthi udlulisa ngabathile. Ugcizelele ukuthi lesi simo kasisihle neze futhi sishiya imibuzo eminingi engenazo izimpendulo. Abazi ukuthi bangumphakathi ukuthi-ke kuphathelene nani. Baphuthumile bangumphakathi buzwa ukubheka umhlola oziwe ngomndeni ukuchaza induna. Uthe-ke bayekoshicelela amaphoyisa aZulu-Natal angakaphenduli mayelana naleli cala elivuliwe njengamanje.